Ngiyawabona amavideo behlomekisa umfana omncane. Abaningi bayasho ngempela ukuthi uVictor Osimhen ngayalibona elidlalayo la. uVictor Osimhen bayasho nje abantu ukuthi ngeke alibone elidlalayo la. Athi mina bafethu ngifuna ukuzokhuluma regarding indaba yeBafana versus eNigeria. Yabo leya game leya izobe inkulu kakhulu leya game leya. Izobe inkulu kakhulu and indlela esetheka ngakhona ama-fans ala eSouth Africa indlela isetha ngakhona le game le. I know bafethu uMbokazi he has faced one of the best players la eAfrica. He's one of the youngest best defenders akhona currently adlala kamnandi. Chita, he's the captain Orlando Pirates currently. So at the back uyena vele isithenjwa lapha esizoqala against iNigeria. So indlela esetheka ngakhona lento le game le kuzoba i-make or break game for uMbokazi. Uyamthemba kakhulu uHugo Broos. uHugo Broos unqabile ukuthi angayi. Unqabile ukuthi hambe nabafana abancane bayodlala le kwi-under 20 FIFA World Cup. Wathi cha, kumele siye nawo le ku-World Cup ya next year. Kumele siyolwela isikhala sethu. So njengoba bezodlala nje against iNigeria, le game le izosimenta i-game time yakhe, izosimenta ukubizwa kwakhe kuBafana Bafana. Le game leyo idlala against iNigeria. I see this one against iLesotho guys. But le Nigeria izosimenta kakhulu ukuthenjwa kwakhe uHugo Broos, because meke wabheda kule game esoyidlala against iNigeria. I'm sorry guys, I don't think Hugo Broos usazomthemba kakhulu. There are many players, there are many defenders akhona la eSouth Africa. Yabo abeyidlalele Bafana abo Mvala mfethu, abo Sibisi, even uCupido lo dlalela eMamelodi Sundowns. I thought uCupido for me umjida bekumele abizwe bebezodlala amnandi benoMbokazi. Type of play indlela abadlala ngakhona ba complementana bajida. Mina ngokwami I think uCupido lo eSundowns bekumele abizwe, but ke that's a story for another day. Yabo that's a story for another day. But ke ngokwami uMbokazi unawo ama capabilities ukuthi akwazi ukummaka uVictor Osimhen. Unawo ama capabilities uthi akwazi ukumaka, but inkinga izoba la. iNigeria inabadlali abaningi abaskillful. There is umdlalo njengoChikwueze, there is umdlalo njengoAdemola Lookman. Imagine playing uChikwueze as a right winger, playing uAdemola Lookman as a left winger. Upfront unobani unomjida lo unoVictor Osimhen. Already lapho they are putting pressure. I'm not saying angibathembi labajida bazobamakile. Yabo Victor Osimhen uyibhulu uyakwazi ukubholisha ama defenders, but ke la sinobani sinombokazi naye ukwazi ukubholisha ama strikers. Yabona la kuyohlangana, angazi kuyohlangana ogandagana bowu2 bayoshayisana. And maningi ama comments ade ngwezwa la kuma fans ama opposing fans eOrlando Pirates ethi uMbokazi ngeyazi alibona elidlalayo lapha. uMbokazi bafethu, uMbokazi uyadlala. Angifuni ukuyifaka kakhulu ipressure kumjida ukuthi kumele asirepresente kahle lapha, but uyadlala uMbokazi. Yabo because lama fans lawa besho ukuthi uMbokazi uOsimhen uzoyidlulela kalula lapha. uMbokazi mfishane wenzani lapha kuFiston Mayele. uFiston Mayele wahlule ukummaka. Bafethu angazi noma ibhola nilibona ngengxemu noma nithoyini ihlanazela iTV. Osimhen lo mjida lo uFiston Mayele amagoli awashaya against iOrlando Pirates kwawa amagoli ama set piece. Amagoli awashaya kwawa amagoli ama set piece. uMbokazi was not part of labadlali akokumele bammake eboxini because uMbokazi mfishane vele obviously. Yabo mfishane vele obviously, but on i1 on 1 angikhumbuli mina ngimbona uFiston Mayele etake on uMbokazi 1-on-1. There is no player in the world. Yabona ke manje sengishintshile ke manje 1-on-1. There is no player in the world who can take on uMbokazi. Singabheja lapha imali engangemali 1-on-1. Akekho umdlali ongamtake on uMbokazi. Ngiyafunga ngiyagomela lapho. So Victor Osimhen ngiyazi alibona elidlalayo when ezofuna ukumtake on uMbokazi. But when it comes to height, yes akwazi ukuthi amdlule. Futhi Osimhen unyawo vele liphakamise nje mfethu ashaya uqethu. Angazi udlala kanjani lo yamjida loyana. Unyawo vele liphakamise kakhulu. Yebo mase yagijima. Yabona unalo nane-shot uVictor Osimhen. So la kuzobe kuhlangene abantu abaqine ngempela. Kuzobe kuyigame ngempela. Yabona nje mfethu ngolwesibili bafethu ningakhohle bafethu. So angifuni siyifaka kakhulu ipressure komfana omncane. Ungezana I hope umjidi uzokwazi ukuthi amsize noma ubanike ozodlala naye. Yabo asazi nokuthi uzoqala yini, but nanobubani ozobedlala noMbokazi kumele amsize umjida akwazi ukuthi amake lapha.
amake lapha nalapha mfethu, because so hey that is a do or die match. That is a do or die match. Messi wina leya match siya kwi World Cup. Messi wina leya match siya kwi World Cup. Ithikithi lethu sesiliphethe ngesandla. Messi ashawa lapha liyahamba ithikithi. Ngesikwazi kushawa iNigeria bafethu. INigeria bafethu. This is a derby. It feels like a derby. I don't know why. Like nginaleyo joy nje ngiyodlala against iNigeria. Nginaleyo hate ngaphakathi. Angazi kwenze njani, but nje ngifuna sibashaye. Ngangitshela bafethu score prediction idlala next week igame ngomhla ka9. Ningakhohlwa bafethu. Igame ezokubaleka kakhulu. I think izobudlanga ngo6 yeah. Ningaphuthelwa bafethu. So ngangitshela bafethu, do you think uMbokazi uzokwazi ukumelana noVictor Osimhen lapha? Do you think uMbokazi uzokwazi ukummaka uVictor Osimhen? uMbokazi umuntu ungangitsheli mina uVictor Osimhen ngoba emude ngiyazi akwazi ummaka. Kanti uSalezi uyini? uSalezi senikhohliwe wena uthi uMbokazi washaya uSalezi phansi. Wamthela phansi uSalezi. Wadla idust uMbokazi. So I trust this guy ukuthi mfethu asinikeze 10 out of 10 performance against iNigeria, but ke angifuni ukufaka ipressure kakhulu kuyena. Ipressure kumele siyifake kakhulu. Yes, we know umjidi uyalazi, till B mfethu ukha ngemuva ukha ngaphambili, but